Incwadi yomphostoli uPawulu kwabaseRoma, isahluko sokuqala, verse 1. Isibingelelo. uPawulu, inceku kaKristu Jesu, umphostoli obiziweyo nowahlukaniselwe ivangeli likaNkulunkulu, alethembisa ngaphambili ngabaprofethi bakhe emibhalweni engcwele, mayelana nendodana yakhe eyavela enzalweni kaDavide ngokwenyama, eyabonakaliswa ngamandla ukuthi iyindodana kaNkulunkulu ngokomoya wobungcwele kungukuvuka kwabafileyo, uJesu Kristu iNkosi yethu, esamukela ngaye umusa nobuphostoli kube ngukulalela kokukholwa ezizweni zonke ngenxa yegama lakhe, enikuzo nani eningababiziweyo bakaJesu Kristu, kubo bonke abathandiweyo bakaNkulunkulu abaseRoma, ababiziweyo, abangcwele, makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Kuqala-ke ngibonga uNkulunkulu wami ngoJesu Kristu ngani nonke, ngokuba ukukholwa kwenu kunconywa ezweni lonke. Ngokuba uNkulunkulu engimkhonza emoyeni wami ngevangeli lendodana yakhe, ungufakazi wami wokuthi ngokungaphezi ngiyanikhumbula. Njalo emikhulekweni yami nginxusa ukuba uma kungenzeka ngentando kaNkulunkulu ngiphumelele ukufika kini, ngokuba ngilangazelela ukunibona kuze nginabele isipho esithile somusa sokomoya ukuba niqiniswe, okungukuthi siduduzane kanye nani phakathi kwenu ngokukholwa kwenu nokwami. Angithandi bazalwane ukuba ningazi ukuthi ngizimisele kaningi ukuza kini, kepha ngiyathiyeka kuze kube manje ukuba nakini ngibe nezithelo njengakwezinye izizwe. Nginecala kumaGreki nakwabezizwe, kwabahlakaniphileyo nakwabangaqondiyo. Kanjalo mina ngokwami nginesifiso sokushumayela ivangeli nakinina baseRoma, ngokuba anginamahloni ngevangeli, ngokuba lingamandla kaNkulunkulu kube insindiso kulowo nalowo okholwayo, kumJuda kuqala nakumGreki. Ngokuba ukulunga kukaNkulunkulu kwambulwa kulo kuvele ekukholweni kuyisa ekukholweni, njengokulotshiweyo ukuthi olungileyo uza kuphila ngokukholwa. Ngokuba intukuthelo kaNkulunkulu yambulwa ivele ezulwini phezu kwakho konke ukungamesabi uNkulunkulu nokungalungi kwabantu abathi iqiniso ngokungalungi, ngokuba lokho okwazekayo ngoNkulunkulu kusobala phakathi kwabo, ngokuba uNkulunkulu ukubonakalisile kubo, ngokuba okungabonwayo kwakhe, kuthi amandla akhe aphakade nobuNkulunkulu bakhe kubonakala kwasekudalweni kwezwe, ngokuba kuqondakala ngezenzo zakhe ukuze kungabi nakuzilandulela. Ngokuba kuthe bemazi uNkulunkulu kabamudumisanga, kabambonganga njengoNkulunkulu, kodwa balutheke ezindleleni ekuzindleni kwabo,
inhliziyo yabo engaqondiyo yaba mnyama, bezisho ukuthi bahlakaniphile, baba yiziwula. Nenkazimulo kaNkulunkulu ongabhubhiyo bayiguqula ifane nomfanekiso womuntu obhubhayo owezinyoni, nezilwane ezinezinyawo ezine nezinwabuzelayo. Ngalokhu uNkulunkulu wabanikela ezinkanukweni zezinhliziyo zabo kukho ukungcola, bahlazisana imizimba yabo, baguqula iqiniso likaNkulunkulu balenza amanga, bahlonipha, bakhonza okudaliweyo kunomdali, ongobongekayo kuze kube phakade. Amen. Ngenxa yalokhu uNkulunkulu wabanikela ekuhuhekeni okuyihlazo, ngokuba abesifazane babo baguqula ukwenza kwemvelo kwaba ngokuphambene nemvelo. Ngokunjalo nabesilisa bayeka ukwenza kwemvelo kowesifazane, basha ngokukhanukelana. Abesilisa benze okuyichilo kwabesilisa, bazitholela umvuzo ofanele ukuduka kwabo. Njengalokho bengakunakanga ukumazi uNkulunkulu, uNkulunkulu wabanikela engqondweni yokunganaki ukwenza okungafanele. Begcwele konke ukungalungi nokonakala nesangabe nobubi, begcwele umhawu nokubulala nokuphikisana nenkohliso nobuqili nokuhleba. Beyizinyuvuzi, bazonda uNkulunkulu, benezidlova, nabazidlayo, nabazigabisayo, nabaqambi bokubi, nabangalaleli abazali, nabangenangqondo, nabangathembekile, nabangenaluthando, nabangenasihawu. Abathi besazi isimo sokulunga sikaNkulunkulu sokuthi abenze okunjalo bafanele ukufa, abenzi lokho kuphela, kodwa babuye bavumelana nabakwenzayo. Kwabaseroma isahluko sesibili. Ngakho awunakuzilandulela wena muntu, noma ungubani owahlulelayo, ngokuba ngalokho owahlulela ngakho omunye uyazilahla wena, ngokuba wena owahlulelayo uyakwenza khona lokho nawe. Siyazi ukuthi ukwahlulela kukaNkulunkulu ngokweqiniso kubehlela abenza njalo. Ucabanga lokhu yini wena muntu owahlulela benze okunjalo? Ubukwenza nawe, ukuthi uyakubalekela ukwahlulela kukaNkulunkulu na? Kumbe uyayidelela yini ingcebo yobumnene neyokubekezela neyenyewe yakhe? Ungazi ukuthi ubumnene bukaNkulunkulu bukuyise kuphendukeni na? Kepha ngobulukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukiyo uzibekelela ulaka ngosuku lolaka nolokwambulwa kokwahlulelwa okulungileyo kukaNkulunkulu. Uyakuvuza yilowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe. Labo abafuna ngokukhuthazela ekwenzeni okuhle, inkazimulo nodumo nokungabhubhi bothola ukuphila okuphakade. Kepha labo abanombango bengalaleli iqiniso, belalela ukungalungi, bothola ulaka nentukuthelo. Usizi nokubandezeka kuyakwehlela imiphefumulo yabantu bonke abenza okubi, umJuda kuqala nomGreki futhi. Kepha inkazimulo nodumo nokuthula kubo bonke abenza okuhle, kumJuda kuqala nakumGreki futhi.
ngokuba kukho ukukhetha umuntu kuNkulunkulu. Ngokuba bonke abonileyo bengenamthetho bayakubhubha bengenamthetho, kepha bonke abonileyo benomthetho bayakwahlulelwa ngomthetho. Lokhu akusibo abezwayo umthetho abangalungile phambi kukaNkulunkulu, kepha abenzayo umthetho yibona abayakulungisiswa. Ngokuba ngenxa bezizwe abangenawo umthetho ngokwemvelo benza okomthetho, laba abangenawo umthetho bangumthetho wabo ngokwabo. Babonakalisa ukuthi umsebenzi womthetho ulotshiwe ezinhliziyweni zabo, nonembeza wabo uyafakaza naye, imicabango yabo imangalelana noma ivunana. Ngosuku uNkulunkulu ayakwahlulela ngalo okufihliweyo kwabantu ngokwevangeli lami ngoKristu Jesu. Kepha uma kuthiwa ungumJuda wethemba umthetho, uzibonga ngoNkulunkulu, wazi intando yakhe, ukhetha okungcono, ungofundisiwe emithethweni. Uzethembile wena ukuthi ungumholi wezimpumputhe, ungukukhanya kwabasebumnyameni, umyali weziwula nomfundisi wezingane. Unakho ukuma kokwazi nokweqiniso emthethweni. Wena-ke ofundisa omunye, awuzifundisi wena na? Wena oshumayela ukuthi akungebiwa, uyeba na? Wena othi akungaphingwa, uyaphinga na? Wena owenyanya isithombe, uphanga ithempeli na? Wena ozibonga ngomthetho, udumaza uNkulunkulu ngokweqa umthetho na? Ngokuba igama likaNkulunkulu liyahlanjalazwa phakathi kwabezizwe ngenxa yenu, njengalokho kulotshiwe. Ngokuba ukusoka kuyasiza kambe uma ugcina umthetho, kepha uma ungumeqi womthetho, ukusoka kwakho kuphenduka ukungasoki. Ngakho-ke, uma ongasokile egcina izimiso zomthetho, ukungasoki kwakhe akuyikubalwa ukuthi kungukusoka na? Khona ongasokile ngokwemvelo egcina umthetho uzakwahlulela wena othi unombhalo nokusoka weqe umthetho. Ngokuba umJuda kakusiye onguye ngokubonwayo, nokusoka akusikho okubonwayo enyameni, kodwa umJuda yilowo onguye ngaphakathi, nokusoka kungokwenhliziyo, ngomoya kungengegama, okutuswa kwakhe kungaveli kubantu, kepha kuNkulunkulu. Kwabaseroma isahluko 3. Ngalokho kuyini umJuda adlula abanye ngakho na? Kukho ukusoka kunokusiza kuni na? Kukhulu ngezindlela zonke. Kuqala ngokuba baphathiswe amazwi kaNkulunkulu. Kunjani pho uma abanye bengakholwanga? Ukungakholwa kwabo kuyakwenza ize ukukholeka kukaNkulunkulu na? Qha nakanye. Kepha makube kungukuthi uNkulunkulu uqinisile, wonke umuntu ngumqambimanga, njengoba kulotshiwe ukuthi, ukuze uthiwe olungileyo emazwini akho, unqobe ekwahlulelweni kwakho. Kepha uma ukungalungi kwethu kubonakalisa ukulunga kukaNkulunkulu, siyakuthini na? Imbala uNkulunkulu ungongalungile yini owehlisa ulaka na? Ngikhulumisa komuntu, qha nakanye. Ngokuba uNkulunkulu
uyakulahlulela kanjani izwe pho na? Kepha uma iqiniso likaNkulunkulu lavama ngamanga ami, kube inkazimulo yakhe, ngisahlulelelwani futhi mina njengesoni na? Kungabi ngukuthi njengalokhu sahlanjalazwa nanjengalokhu abanye bathi siyasho ukuthi asenze okubi ukuze kuvele okuhle na? Ukulahlwa kwabo kubafanele. Kunjani kanti siyabadlula na? Qha nakanye, ngokuba base sibamangalela abaJuda namaGreki ngokuthi bonke baphansi kwesono. Njengokuba kulotshiwe ukuthi akakho olungileyo, akakho noyedwa, akakho oqondayo, akakho ofuna uNkulunkulu, bonke baphambukile baphenduke imbuqa bonkana, akakho owenza okuhle, akakho noyedwa. Umphimbo wabo uyilibe elivulekileyo, ngezilimi zabo bayakhohlisa, isihlungu sezinyoka siphansi kwezindebe zabo. Umlomo wabo ugcwele ukuthuka nokubaba, izinyawo zabo zishesha ukuchitha igazi, incithakalo nosizi kusezandleni zabo. Indlela yokuthula abayazi, ukwesaba uNkulunkulu akukho phambi kwamehlo abo. Kepha siyazi ukuthi lokho akushoyo umthetho ukukhuluma kubo abasemthethweni ukuba yonke imilomo ivinjwe, izwe lonke libe necala kuNkulunkulu. Ngokuba ngemisebenzi yomthetho akukho nyama eyakulungisiswa phambi kwakhe, ngokuba ngomthetho kukhona ukwazi isono. Kepha manje kubonakalisiwe ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngaphandle komthetho, kufakazelwa ngumthetho nabaprofethi. Ngisho ukulunga kukaNkulunkulu ngokukholwa nguJesu Kristu kubo bonke abakholwayo, ngokuba akukho mahluko, ngokuba bonke bonile, basilalelwe inkazimulo kaNkulunkulu, balungisisiwe ngesihle ngomusa wakhe nangokuhlengwa okukuKristu Jesu, ammisileyo uNkulunkulu abe yinhlawulo ngokukholwa egazini lakhe, kubonakaliswe ukulunga kwakhe ngokuyekelwa kwezono ezenziwe ngaphambili, ekubekezeleni kukaNkulunkulu ukuba kubonakaliswe ukulunga kwakhe esikhathini samanje, ukuze yena abe ngolungileyo, abe ngumlungisisi nalowo okholwa nguJesu. Ngakho kuphi ukuzibonga na? Kuvalelwe ngaphandle. Ngamthetho muni na? Ngowemisebenzi na? Qhabo, kodwa ngomthetho wokukholwa. Ngakho-ke sithi umuntu ulungisiswa ngokukholwa ngaphandle kwemisebenzi yomthetho. Kambe uNkulunkulu ngowabaJuda kuphela na? Kasiye nowabezizwe na? Yebo, nowabezizwe. Uma impela uNkulunkulu emunye oyakulungisisa abasokileyo ngokukholwa nabangasokile ngokukholwa. Ngakho-ke umthetho siwenza ize ngenxa yokukholwa na? Qha nakanye, kodwa siyawuqinisa umthetho.